Umuntu umthatha isikhathi akhinto engekho yenza iba khona. Uma wona usuphikisana nento yena sayenze yabakhona, usuke usuzolimaza umqondo wakhe nalesikhathi sakhe. So akekho umculi enginengane naye amampunge akungiphathi futhi kabi. Oh, into nje ovela ushayindile. Into nje ifanele nokuqhubisa uChappies. Is there Black Life TV? Nginibingelele nonke babukeli beBlack Life TV ngiyanamukela futhi nibingelele usufuzela ngamanje ezilungu yakho umsavukazi umvuleni intokazi ezala mamkhiza ngisho phela mina nguSilenda Mafehle namhlanje ke la ka Black Life nginilethele ifavorite yenu bezomculo kaMaskandi okungundoni uzokashitele kabanzi ngempilo yakhe nangomculo wakhe ukuthi kanjani sabona sisi. Yebo sakazi wami ngibingelele nje bonke ababukeli ababukayo njengamanje njengoba ngihleli nomsakazi wami igama Indoni idabuka emphangeni besakamthethwa ngokukhula ngikhulele Olundi abantu abaningi bangazela Olundi eMahlihliki la ngikhulele khona ngafunda khona ngaqeqeshwa khona ngomculo nangengoma kodwa ke ekhaya bekuvele kusempangeni sabe sesibuyela ke empangeni emanqweni omkhulu njengamanje sengisempangeni ngenza wona umculo kaMaskandi njengoba intokazi awusuka manje awungilandise lapha umculo kaMaskandi uwenza ngoba nakho kuyinto okhulele kuyona noma into esegazini noma into vele efundele noma into owabona abanye beyenza nawe wasiwathi no nami ngayenza lento ngenhlolo abanye abantu kukanjani inhlizweni yakho ngomculo kaMaskandi? Msakazi wami umculo kaMaskandi umculo ongijume phakathi kahle bengumuntu obecula umculo wokholo ngoba ngiqale lapha esikoleni ngicula ngiwini indondo ngingenelele imncintiswano lezikole amaculture ngicula yona igospel ngathi uma singiphuma esikoleni sengiza ngapha emadolobheni ngafica abaculi bakaMaskandi ebebelokhu bengicela ukuthi ngisebenzisane nabo kwayila abantu bangithanda kakhulu bangizwa khona ngase ngithi cha ake ngikhiphe ialbum ngixube ukholo lami ngilifake nomculo wesintu umculo wesintu umculo olalelwa kakhulu umculo odlulisa umyalezo nami kwanginikeza ithemba noqozo ukuthi njengoba kunabantu engibaculelayo abasemajele abantu abaseyibhedlela bazothola kalula umyalezo ngobona umculo olalelwa kakhulu la ezweni lethu njengamanje uMaskandi engathi uwona nakwa kakhulu nomculo ozwakala kalula ngabe sengena kanjalo ke uMaskandi. Usunesikhathi singakanani nje umculo kaMaskandi? Isikhathi senginaso umculo kaMaskandi ngoba ngiqale mina ukuthi ngivele ngo-2015 la abantu bebeqala khona noma bengakakhuli ngisashoda ngolwazi kodwa abantu bangithanda uzokhumbula kunengoma eyayithi nginothando lwakhe iyona ngoma eyathandwa kakhulu yize abantu babengazi ukuthi iculo ubani kodwa iyona ngoma yazi ukuthi umuntu uma ekhumbula ukuthi nginothando lwakhe uyakhumbula ukuthi hawona le ntombazane eyicula yize abantu besebelinde intokazi endala noma ekhulile ngoba bezwa iphimbo noma ubumnandi balo bese ukuthi mayibona hawu indona intokazi encane ngaka yebo ngaqala lapho impela. So mase ngithi nje ukuthi zika kancane uNdoni ushadile? UNdoni akashadi abengakaboniswa ulindele abadala ukuthi bambonise umnyeni. Okay, iminyaka singathi mingakanani? Iminyaka i31. Okay. Mayelana nezomculo kaMaskandi ukuzizwe kanjani if ukuthi uyabona stage uya perform and ubona abantu besifazane bangungile bebona isimo ogqoka ngaso ukuthi okay ngathi aqondeki kahle noma ku straight noma akukho in straight siye sabona nje kwi video lapho khose GP Park right uperforma khona wafika isikhathi sokuthi kube khona usisi nje ucamuzayo nje stage uperform wabasiza kanjani ngalo? Eqinisweni ngibonge nje lo mbuzo wacabanga ukuthi uzosiza abantu abaningi lapha abantu abaningi uNdoni umama wabantwana umuntu ngeke ngithi ngumakoti ngoba angafike kulelo zinto ngisebudlelwaneni nomuntu wesilisa hayi nowesifazane kunokungiphazamisa kakhulu abantu babuka indlela engqoka ngayo mhlawumbe bebuke indlela ngumuntu ozalwe phakathi kwabafana uma ubuka vele isakhiwo sami ngumuntu wesifazane othanda ukuthi akabe athi uqine ngiyabonga ngiyazibonela nje nami kuja manje abantu abanye besifazane laba abaphila lolu hlobo lokuthi bephilisane engeke ngigxeke engeke ngisho lutho ngalo noma ngibe kusici noma ngithini ngoba umuntu ukhetha yini impilo angisho ukuthi ku wrong lokho kodwa ngifisa ukuthi baqonde ukuthi uNdoni uphila lempilo yomuntu wesifazane uhlangana nomuntu wesilisa hayi yowesifazane nowesifazane ilokho nje ngifuna ucacisa leya video ngayithatha ngokuthi ugajwe uthando kakhulu lwento engiyenzayo yize ke egcineni ngihlangabezana nabantu besifazane besho cha Ndoni besitshela ukuthi yilo
bakithi sizwe sakithi uNdoni uzoba umakoti. Aw, kodwa bakithi. Okay, khona ezinojuice zithi nje uNdoni njengoNdoni. Yebo. Uye wangena kwi relationship nomunye umculi kaMaskandi oye wahlukanisa unyaka ngaleminyaka lesiphuma kuyona. Manje lezi ndaba zithi banengane bobabili kanje. Manje ngifisa ukwazi ukuthi ngabe iqiniso lokho yebo noma cha. uNdoni akekho umculi anengane naye. Akekho umculi asebudlekaneni naye. Njengoba ngumculi impilo yabaculi ngiyazi. Angeke ngizibandakanye nomculi ngize kuthiwa ngithola ingane. Ngenxa yezathu zami zokwazi impilo yasemculweni. Kungamanga ahlaza nanokuthi into futhi nami engayizwe engayiqali ngawo. Kodwa engakaze ingiphazamise ndawo. Ngoba ngikulo mkhakha engikuwona abantu abaceli mabezosho okuthile ngami noma bezosho abacabangayo noma abakholelwa khona. Engifundise khona ngesikhathi ngene emculweni ukuthi akekho umuntu engimkweleta ukuthi ngimchazele. Umuntu ozokhuluma into esicabangile, umuntu kumthatha isikhathi akhinto engekho yenza iba khona. Uma wena usuphikisana nento ena sayenze yaba khona, usuke usuzolimaza umqondo wakhe nalesikhathi sakhe. So akekho umculi enginengane naye, amampunge akungiphathi futhi kabi. Oh, into nje ovela ushaya indiva. Into nje ifanele nokuqhubisa uChephisi. Okay, manje yena ke lo mculi lo esizwa ngayo ninabo mhlawumbe ubudlelwane bobungane noma umuntu nje omaziyo awukazi nje uzohlanganise nje lutho naye. Angisukumngane abaculi. Singabafowethu ngoba senza umsebenzi owodwa. Baningi abaculi engixoxa nabo. Sifonelane ngemicimbi, sincomane masenze okuhle. Kodwa lo mculi lo esikhuluma ngaye umuntu ebengimthatha njengomfowethu futhi engicabanga ukuthi ngokweminyaka ungemumva kwami. Ongakaze aze acele ngisho mhlawumbe ukuthi athi ngicela utha. Ngabe mina sengiqamba mangaphambi kwabantu abaningi ngibulala noma igama lakhe. Umsulwa ngemsulwa. Okay, mayelana nazomculo wakhe khona indondo la osekwayilanda oyinikezwayo ngenxa yokusebenza kanzima kwakho ngokomculo noma ayikho? uNdoni unazo indondo ayithole kwi-album yakhe ethi uGoalkeeper. Zibe zine enyakeni owodwa. Uma ngizobala nje neyabankulu eyayikwi-Best Family. Ngangikhathi khona nentokazi kaMaskandi. Kodwa ke okungashongo ukuthi oba ngathola leya ndondo bangayithola abanye abafowethu sengimkhulu noma sengingcono, kodwa okwakuyisikhathi sami ukuthi ngiyithole lo ndondo ngalosikhathi ngoba ngisebenzile. Yebo. So mayelana nomculo wakho sonke siyazi ukuthi ifanele kube khona i-event ukuze khona uzokhona ukuperform abantu ubuka abantu abaningi. So ngalesikhathi lesi saqinwe ipandemic la ezweni lethu uphila kanjani? Ukhona umunye income ethola eceleni noma nje ufocus nje kwezomculo kwaMaskandi kuphela okuyinto ophilisa wena nomndeni wakho? Hayi. Ngaphambi kokuthi nje umsakazi kufike esimene esibhekene nasezweni. Abantu besifazane vele bebevele benokucindezeleka bengalitholi ithuba, umhlaba uright, izinto ziright. Sinesikhalo singabantu besifazane ukuthi asinakwa, asinikwe ithuba, asiqhuqumezelwe. Uma kwenziwa imicimbi anisiboni kuma-post. Nibona abantu besilisa okuyisikhalo sokuqala sisocela ukuthi sicela singasebenzisi ukuthi ngoba sesikulolu bhubhane sisokole besivele sisokole lungakafiki. Okusho ukuthi manje sekunzima kakhulu. Ngoba sibe nendlela siphume sopromote emadolobheni sithole into yokuphilisa imindeni. Njengamanje uhulumeni uyazivala ngoba kunesifo futhi asimgxeki, kodwa siyasiqonda nathi isimo. Njengamanje kunzima kakhulu kumuntu oliciko ngoba akukho la sikwazi ukuthi sithole khona amasenti. Ekuphileni ke eceleni umuntu awukwazi ukuphila ngento eyodwa, uyadinga umqondo ukuthi yini ezokufakela amasenti ngesikhathi sokulindele lokho uphila ngakho vele. Nami khona oncane ngumuntu one sound system ebuye iqashisa iphinde isebenze workshop njengoba nisenibona abaculi becula njalo. Ngikhona nami ke kulowo mkhakha wabantu ababolekisa ngama sound system. Iyona into engisize kakhulu. Ngase ngiba nenhlanhla ukuthi thema kuqala lento yokuvaleka kwezwe ngawo umuntu oba busy ngokupikwa ingoma zabanye abaculi. Uzokhumbula kunengoma ade nje ithandwa kakhulu abantu. Uma ngibona umuntu wami enye ingoma futhi engiyenzile phinde ube inkosi ingoma futhi enye inkosi emagcokami ngiyenzile. So abantu basaloku benginika ithuba bekholelwa kimi. Iyona into engisize kakhulu ke kulesi simo njengoba namanje kade ngibhizi nje nabanye abaculi abangipikayo. So ku 2021 yini nje engathi
uthembisa ababukeli noma abathanda umculo kamaskandi ukuthi uzosikhiphela yona ngalonyaka and izobe kanjani? Engakusho nje ukuthi ivumelana abantwana beze kimi, abantu abeze kumina. Kuyaziwa imini inkosi. Hayi futhi angabi inkosi ngoba phela inkosi seyingapha kubantu besilisa. Yes. Ake ngibe umengameli nje abantu besifazane. Suka ubele umengameli. Nangu umengameli uMaphimbo wonke iyeze album ngogudi. Yes. Ugudi liyakhala ikhanda ensizweni besifazane. Laba abancane abaphale endawo laba phezulu indolo ifikile uyeza umsebenzi album yami esihlanu. Cha ngiyathembisa kakhulu umsebenzi uzobe uphekiwe. Ngeke ngikhiphe ukuhlaza. Uzofaka zonke nami inongo ezenza ukuthi kudla kuheke umuntu ezakuthi ukuthi cha bafowethu indolo ifikile ongakayibona akathandi. So mayelana nomuntu okudingayo ke mayelana nezinto zezulu uyamulisa noma wenza umcimbi thizeni utholakala kanjani? Ku Facebook ngikhona. Ngundoni Sibuko Sokazi Mbulakazi. Bese kuthi ku WhatsApp ngiyatholakala. Cela uyigodle napha. Oh, ngasiphi isizathu? Aya sidedele ngoba ka WhatsApp. Okay. 8062 109 34 76 062 109 3476 inamba ye WhatsApp kandoni. Bese ukufoneleka ke ukuthi ungithole ukhuluma nami nje vele uqobo. Yeah. Sibongela kakhulu isikhathi sakho usokuthi uzivakashele Black Life TV sithemba ukuthi sizosebenzisana nawe naku radio ke because sine Black Life TV ne Black Life Radio. Ngiyabonga kakhulu nami ithuba engiphele lona abantu bephile bayivikele emakhaya basanitize bafake ama mask. Sibonge kakhulu ukuhlala nawe mbukeli Black Life TV. Sithemba ukuthi sizobonana kakhulu futhi nangekhathi ezayo maningi amanye amaciko esizowathola kwi Black Life TV. Bye.